abanye ukuthothi baze baba kule ngxaki yokufeyila ngoba esikoleni mhlambe kunalento ekuthiwa ibullying mhlambe ke naye nendima enkulu eyidlalayo ebantwaneni bese bencane iyini ibullying umuntu angayikhipha kanjani mayethole bangaphansi kwayo elapha ya esikoleni so ibullying ke into evamisile ukubonakala ezikoleni sibone abantwana esingathi bamabhokolo noma bona bayiqhwaga kwezinye ingane ibullying ke ukubona ukuthi njengoba ivamile kangaka ingavela ngendlela eziningi umntwana kube khona umntwana ohlukumeza abanye abantwana mhlawumbe kungaba isemzimbeni kungaba isemoyeni kungaba ngokomqondo kungaba izinto ayishoyo emntwaneni ukuze amenze ukuthi angazizwa ekahle azizwe mhlawumbe ne low self esteem azizwe engamkelekile yena ukuba sesikoleni okusho ukuthi ke lo mntwana ngenxa ukuthi uyaphazamiseka emqondweni wakhe obviously ekufundeni kwakhe uzophazamiseka naseyifundweni zakhe okusho ukuthi akazokwazi ukuphumelela ngendlela elindelekile ukuthi aphumelele ngayo ngesimanga sokuthi vele kunomntwana mhlawumbe omphake phansi kwengcindezi khona la esikoleni ingenze ukuthi ukhuluma amazwi angemnandi kuyena mhlawumbe ukukhuluma izinto ezivele mhlawumbe zingaba yiqiniso eziyizici ezinye izinto ziyiqiniso vele kodwa uma sezishiwa omunye umuntu iyenza leyo nto ukuthi ikwenza ube nencindezi kakhulu ukuthi mhlawumbe angamkelekile mina ukuthi ngibe lana angamkelekile ukuthi ngifunde esikoleni esikanje noma kule sikole lesi ngenxa yokuthi nginalesici lesi enginaso so ibullying inawo umthelela kakhulu ekuthenini abantwana baphumelela kanjani ezifundweni zabo esikoleni uma umzali eqaphela umntwana wakhe ngabona ukuthi umntwana mhlawumbe kunamabhullies esikoleni ambhulishayo so umzali kumele aqaphele ukuthi umntwana wami kukhonani ukushintsha noma ushintshe ngilibonayo kuyena mhlawumbe umntwana makasenzi izinto noma akasa-enjoy izinto akade ezi-enjoy akasathanda ukwenza izinto ade kathanda ukuzenza mhlawumbe kukhona into eyenzakala esikoleni so ukuqaphela kwabazali ungabasiza abazali ukuthi bakwazi ukulandelela indaba bakwazi ukuyithola into ingakafiki esikhathini sokuthi umntwana usephazamiseke naseyifundweni zakhe nomntwana-ke ongaphumelelanga ke njengamanje kubalulekile kubazali ukuthi njengoba sisho ukuthi baba support abantwana babo nabazali bazi ukuthi angikwazi ukulindela udokotela kumuntu ofane ngabe uyi world's renowned chef yabo fanele ngazi ukuthi lo mntwana wami amakhono akhe nama interests akhe athi yena uzokwazi ukwenza umsebenzi okanje singalindela ukuthi bonke abantwana bazokwenza into efanayo bonke abantwana bazo applya ba-applyela into eyodwa bazoba into eyodwa ekhona so kubalekile ukuthi abazali babaqaphela abantwana enye into ukuthi uma njengoba sishilo ukuthi kulindelekile ukuthi abantwana vele uzoba nalixhala uzoba nako ukuphatheka kabi kodwa siqaphele lento ukuthi ayidluli isikhathi singango 2 weeks